Kristu Jesu. Amen. Amen. Kumnandi kuba lapha. It's nice to be here. It's nice to be here. Kumnandi lapha. Kumnandi kuba lapha. Mhlawumbe masiphinde sithomise amakhanda amasonto ngomthandazo. Baba wethu usekhayizulwini, the hour has come for the word because to be open. We pray for your presence. We pray for your abiding spirit. Kube sikufundayo usikuqonda. Uphinde Nkosi usiconvicte inhlizweni zethu Nkosi ukuthi sikuqonde bese siyakwenza esikufundayo. Siveze Nkosi ubuze bethu bese Nkosi uzubulela uKristu empilweni zethu. Ukuyena usizo lwethu, uyena isiphephelo sethu. Senze nomusa ke napho zokucela kwethu ngoba sicela ngegama laKristu Jesu ukuze kube phakathi. Amen. Amen. Kuleleke iviki sibuka ukuguqulwa kwesimilo, change of character. Usesikufundile kulezi insuku esesibe nazo, sifundile ukuthi isimilo siyindlela umuntu acabanga ngayo, siyindlela umuntu kanjani azizwa ngayo, okube sekulidela endleleni umuntu enza ngayo, enze kuze kuphindeleleke bese kuba uyena noma kube isimilo sakhe. Sidawona uMntwana kaNkulunkulu. Amen. Sasa siyambona uDavide kuMahubo 51 verse 10. Esibona isimo sakhe noma kuthi uzama kangakanani but inhliziyo injani? Yiphi? Safunda kuMatthew chapter 15 mawufunda verse 18 and 19 wakhona ukuthi inhliziyo, iBhayibheli malikhuluma ngenhliziyo lisuke likhuluma ngengqondo. So amaHubo 51 verse 10 mayethi uDavide, uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo, uvuse umoya oweqiniso phakathi kwami. uDavide into ayicelayo ucela ukuthi uNkulunkulu adale ingqondo entsha. Sidawona ingqondo ethi noma ibona umama no ayiboyi mama, umama akayenzi into engishoyo. Ingqondo noma ubona usisi egqoka iminiskirt, ingqondo kodwa ingayindawo, ihlale nje kuJesu esendaweni engcwele. uDavide lokho akucelayo ukuthi Inkosi dala kimi njani? Angani uyabona ukuthi mawuyicabanga into engiyishoyo ithi ingqondo yakho kodwa ingenzeka lento. Asikwazi ukuzenza thina. Sidawona? Kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukwenza mina Mqobo. Mangibona umuntu ogqoka iminiskirt ingqondo ingasuki kuJesu owahlulelayo manje. Sidawona? uJesu okwazi ukwenza lokho. Kodwa uJesu uyadinga ukusebenzisana nobani? Nomqobo, ukuze uJesu amsize umqobo ukwenza lokho. Yilokho esikubukayo ke namhlanje. Ikupho okulindeleke kithi ukuze uJesu ngempela ayidale inhliziyo entsha kithi. Sidawona? Ayikho into uJesu ayenza kumuntu engavumile. Ewumdali womuntu uJesu kodwa udinga ipermission yomuntu ukuthi ambuyisele umuntu esimeni umuntu kubulayo imdali ekusona. Ingakho umthola kwiSamuel chapter 3 verse 20 wakhona umthola uJesu enjani? Engqonqoze enhlizweni kabani? Enhlizweni yami nawe. Noma umuntu eyisidalwa saNkulunkulu kodwa umuntu ngenxa yokuthi uyena okhethile ukuwe esonweni akakwazi uNkulunkulu ukumbuyisa ngenkani kuphi khona. Fanele acele ubani uNkulunkulu? Umuntu okhethile ukuya esonweni fanele amcele back. Yini uNkulunkulu emcela umuntu? Yingoba umuntu ukhethile ukuya kuphi? Akakwazi ukumkhipha ngenkani umuntu uNkulunkulu esonweni eyele yena. Fanele ukuthi ngiyacela kuyafiwa lapho. Buya. Inkokhelo lento yenzayo yini? Ukufa. Noma uNkulunkulu uthi inkokhelo yesona ukufa, neyodwa kukhiphe ngani? Lalela, he's a gentleman. Though having power to force you, but akuphoqi. Uyangqongqoza.
njengoba uNkulunkulu efuna ukungena ezinhlizweni zethu, efuna ukudala inhliziyo entsha. Uthi uPaul uma ekhuluma lokho kwabaseFesu no abaseFilipi, uthi mawubeka indawo njani lo mqondo owubani owakuKristu Jesu. Mawubeka ini lo mqondo owakuKristu Jesu. Imuphi lo mqondo owayethi enguNkulunkulu kodwa wangakubona kuyirobhari ukuzehlisa alingane nathi. Zawubona kaNkulunkulu. Amen. Yilo uJesu esimbukile ingqondo yakhe izolo, uJesu owathi enguNkulunkulu wehla. Sokufunda nalokho namhlanje. Ukwehle sekufundile izolo ukuthi uJesu ingqondo yakhe yayikhondishiniwe esuke ezulwini ukuthi akazile ukuzokwenza ini intando yakhe, kodwa uzokwenza intando yakabani? Kababa wakhe lo omthumileyo. Uzathi kuJohane chapter 5 verse 30 esimfunda izolo, angahluleli ngokubona kwami, ukwahlulela kwami kulungile ngoba angihluleli ngendlela enjani engibona ngayo, nengithanda ngayo, nengizwa ngayo, kodwa ngihlulela ngendlela ubaba ngihlulela ngendlela uNkulunkulu angifundisa ngayo noma ngitshengisa ngayo. Sidawona? Bese akukho engikwenza ngokwami, kodwa konke engikwenzayo kuyintando kabani? Kuyintando kababa. Ileyo ngqondo eyayibani? EyayiKristu Jesu. Mawufuna ukwazi ukuthi yini eyenza uJesu engoni, ingoba uJesu wayengayenzi intando kabani? Yakhe. Ayikho imiracle. The day wahlulela ngendlela ocabanga ngayo is the day uzokona. Uzathi ukwahlulela kwami kulungile, my judgment is righteous. Ngobani? Ngoba lo ongisizayo ukuthi ngihlulele lento engihlulelayo ungcwele yena. Uzathi mawufunda incwadi kaPetro, I think uPetro oqala, ufunda isahluko sokuqala, mawufunda lapha verse 23 mangena uPetro wesibili, uzathi ungazibuyiseleli, kodwa nikela kuye yena owahlulela ngokulunga. Ngamanye amazwi ethi uma abantu bekwenza kabi ungabuyiseli, ngoba awusazi izathu. Umuntu owaziyo ohlulela nje ngokulunga ubani? Nikela kubaba, ngoba lozothi uyahlulela unjani, ubhibhe wone. Into efanele siyiqonde ukuthi uthi uJesu wathi emkhulu uJesu wanjani kodwa wehla. Ukuze mina nawe sikwazi ukuphila leyo mpilo, fanele sikwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi masibhekane noma nasiphi isimo sithi mina angihlakaniphile ngiyisidumbi. Ngidinga ukuhlakanipha oqhamuka kukhona ezulwini. Leyo nto izokwenza unjani? Uthandaze. Nkosi nasi semangazi ngenzeni njani. Sibona? Ngisho ukuthi mina sijwayele thina ukuya kuNkulunkulu ngoba sesididekile. Masingakadideki ngoba qhwele. Mawusudidekile-ke ma usuya kukhona. Kodwa uJesu nje eqala nje uthi Nkosi angazi ngenze njani. Ingakho uJesu noma enamandla makufika uma wakhe ethi shintana liwayini ulenze, shintana amanzi ulenze wayini, uthi isikhathi sinjani? Asikakafiki, ubaba akangitsheli lento ngitshela yona. My time has not come. Why is my time has not come? The voice from angakeze ubaba engitshela ukuthi angenze njani. Hayi ukuthi angikwazi ukwenze. Sidawoni mntakwakho. Hayi ukuthi ayidangikwazi, ngiyakwazi ukwenza into ngitshela yona. Kodwa isikhathi sikanjani? Ngoba ngisalindile ukuzwa ukuthi ngenze njani. Ukugcwaliseka ngempela ukuthi uJesu wayengayenzi ini intando yakhe. Noma ezokhetha abafundi kuthiwa wahamba wanyukela entabeni wayothandaza ukuthi
naba abantu bangilandela Jesu uNkulunkulu ngikhethe bani la. Are we together friends? Amen. Jesu wayengayenzi intando yakhe, ingqondo yayeJesu leyo. Okwesibili esikuthole kuJesu okwakusengqondweni yakhe ukuthi uJesu wayenza ngaso sonke isikhathi into ethokozisa uNkulunkulu. Sidawona? Ngamanye amazwi uJesu wayengaphili impilo yokuthokozisa abangani. uJesu wayengaphili impilo yokuthokozisa uhulumeni wangaleso sikhathi. Abafarisi noma abaSadusi noma ama-Herod noma uPilato, uJesu wayengaphileli ukujabulisa labo bantu. uJesu wayengaphileli ukujabulisa umzali wakhe noma obhuti bakhe noma osisi bakhe. Bayamcela ngelinye ilanga uthi obhuti bami nosisi bami nobani bami yilabo abenza ini, abenza intando kaBaba. Makukuthi nani niyatholakala kwenzeni leyo ntando, hayi futhi nani niyangena ke kobhuti nosisi. Sidawona? uJesu was very clear and frank ekuhlukaniseni igazi nomoya. Kanye ngabe gazi lokho nami nisale nina. Ngisho ukuthi namaqhamuko wegazi ecela imali, iqhamuko kamoya ecela imali, okamoya uthola imali eqala. Lo owegazi mayithi ubhizi nje usizana nabantu basenkonzweni yakhe ethi niyashiya vele fa ngenze njalo. Nisho njalo izwi. Lithi mangisiza umuntu nje angiqale endlini kaNkulunkulu. Lithi start in the house of faith uGalatians. Amen. Hayi ekhaya. Nina ngigcina la nina mawubantu baseka. Kodwa nile ngigcina la. Laba ngihamba nabo laba. Futhi nina ngizomjikela vele nina ningidayisa. Safunda okwesithathu ukuthi uJesu wayengayena owalelizwe. Uthi izwe lingizondile mina ngoba ngingayena owalelizwe. Sidawona? Bese ethi nani ningabi abalelizwe. Hlukanani nezindlela zomhlaba. Imfundo yomhlaba into ejabulisa umhlaba. Sidawona? Asa entertainwa into entertainer ini umhlaba. Asingenanga ama details kakhulu izolo ngoba sodila ngayo ngesabatha ntambama. Uthando lezwe. Athi mayebhala umpostoli uLuke noma uLuke udokotela, mawufuna uLuke 21 ufunda uverse 34 wakhona. Uthi zintathu izinto ezokwenza abantu bangaliboni usuku la Jesu maselisondela. Okokuqala uthi ukudakwa. Okwesibili uthi ukudla. Okwesithathu uthi ukuthanda umhlaba. Ukuthanda iminako yalelizwe izokwenza abantu bangabi prepared uma kubuya uJesu. Luke 21 mawufunda uverse 34. Kulezinto ezintathu ngiyafisa ukuqala kuma examples ayikhombisile lezi zinto ukuze ubone ukuthi asikhulumi ngezinto abantu esirekhodelwe bona eBhayibhelini abangayikhombisanga empilweni zabo. Abantu abaphilela intando kaNkulunkulu, abantu abaphilela ukujabulisa uNkulunkulu, abantu abayihlukanisa nalelizwe. Sidawona? We will judge sothinta nje thaba ababili nabathathu. uAbraham ukhulile, unomkakhe, unezisebenzi, unemfuyo yonke yena emhlabeni. Sidawona impela kaNkulunkulu. Unama plans akhe ayenawo nembono ayenayo. Kodwa uyafika uNkulunkulu kuye mawufunda uGenesis chapter 12. Sekhumbula uthi uNkulunkulu Abraham phuma la ezweni lakini. Ngifuna ukuyisa ezweni ongalazi. Sidawona? Wena into fanele uyenze, landela mina. Wena nawe nama plans akho Abraham.
Wayenganazi izinhlelo zakho Abraham. But makufika uNkulunkulu empilweni kaAbraham, athi thatha imithwalo yakho manje, sihambe. Yini ayenza kaAbraham? Thatha imithwalo unjani? Uyahamba. Kungenzeka ukuthi wamtshela umkwakhe athi uNkulunkulu ufikile kimi, wathi asambeni. Ngiyambona uSara ethi baba uNkulunkulu mayesekhulumile asenzile. Bayathatha imithwalo uLothi ucebisa inyembezi uthi mina malume ngenze njani. Uthi Abraham asambeni. Sidawona ukuthi kaNkulunkulu. Ababathola abantwana. Mina ngifuna ukutshela ukuthi iBhayibheli igcwele abantu abenza intando kaNkulunkulu ngaphezulu kwezintando zabo. Ngoba ifuna ukusitshela iBhayibheli ukuthi lento esikhuluma ngayo bakhona abantu abayenzile, ingasihlula nje thina. Kodwa bakhona abayenzile. Singaphikisana thina sidebate, kodwa bakhona abayiphuvile ukuthi yenzeka. Ukulalela uNkulunkulu umlalele yena yedwa. Bakhulekela umntwana bamtholi baze baqabunga neplan ukuthi kulalwe noHagayi kuphuma uIshmayeli. Fast forward uyagcwalisa isithembiso sakhe. uSara uyamthola umntwana. Ethe sekhulile umntwana, athi uNkulunkulu thatha lo mntwana uyomnikela. Ayaphinde uAbraham avuke ebusuku ambuka uSara ambona ukuthi ayingabe uSara le. Angenzi into eshoba uNkulunkulu. Wanikela ini uAbraham kuNkulunkulu? Wanikela intando yakhe. Wathi noma ibhlungu noma injalo kodwa makuyintando kabani? Angeyakho nje uNkulunkulu, akube njalo. Wanamela uAbraham ukuthi angajabuli yena. Sidawona? Kodwa ajabulise bani? Uyabona khona into emnandi ngokujabulisa uNkulunkulu. Uyabona uma uzama ukujabulisa abantu, ujabulisa uNkulunkulu, nawe uyajabula. Athi ngenza umzekelo loba seyifundela. Uyabona uma uthi uzama ukujabulisa abantu, uthenge zonke izinto ezidliwayo. Ngokuthi uyabaphakamela sidawona. Uthi usuyithengile yonke into ongayicabanga. Uzomunye ethi kodwa bengingavuthwanga. Kodwa bengakufaka ngani ukuthi sidawona? Awakunelanga. Yazi ngangokuthi uthenga okushibhile kwaba kuningi. Nokuthi athe ngokubizayo kube kuncane. Sidawona? Into engizama ukuyiveza umuntu akaneli. If ungaphila impilo yakho uthi uzama ukujabulisa umuntu, ngeke uyine. Ngoba awuyazi into ejabulisa umuntu iyashintsha. Kodwa yabona empilweni yakho mawumume ukujabulisa uNkulunkulu, nawe uyajabula. But mawukhetha ukujabulisa abanye abantu, kuzongajabula uNkulunkulu, nawe futhi ungajabuli. Sindawona? Amen. Sifuna ukuba abantu abademonstrator ukunikela intando yabo kuNkulunkulu, ukunikela ukujabula kwabo kuNkulunkulu, ukunikela izwe kuNkulunkulu. Base bemphilela. The three Hebrew boys. Bathi thina nje Nebukadnezar, intando yakho thina nje. Yinto ezeke siyenze leyo. Sindawonye beke kuNkulunkulu. Niyabona abantu abezintando kaNkulunkulu. Ukuthi baxabana ngabantu.
lalela kodwa ngeke ngimfihlele mina. Akekho umuntu oyenza intando kaNkulunkulu engaxabani nezwe. Ngeke. Ngeke ujabulisa uNkulunkulu ujabulisa nezwe at the same time. Ngeke kwenzeke lokho. Bathi abafana thina neBhedineza noma singafa. Kodwa umuntu esakhetha ukumjabulisa uNkulunkulu. Vele impilo zethu thina nje zinikelwe kubani? uNkulunkulu. Abafundi baJesu mawufunda uAct chapter 4. Asambe mseliye izenzo chapter 4. Izenzo chapter 4. Sifunda nje uverse 15. That's like 20. Kodwa sebebayalile ukuba baphume emphakathini baluleka bodwa. Balulekana bodwa. Bathi siza kwenzani laba bantu na? Sizabenzani laba bantu na? Ngokuba kusobala ukuba bonke abakhileyo eJerusalema ukuthi isibonakaliso esiqamileyo senziwile yibo. Asinakuphikwa. Kodwa ukuze kungabe kusanda phakathi kwabantu asibalaye bangabe besakhuluma kumuntu namunye ngaleli gama. Base bebabiza babayala ngokuthi bangakhulumi bangafundisi nakanye ngegama lika Jesu. Kepha uPetru noJohane baphendula bathi kubo, ngumani nina ukuba kulungile yini ebusweni bukaNkulunkulu ukulalela nina noma kunoNkulunkulu? Ngokuba thina asinakuyeka ukukhuluma ngalokho esikubonile nesikuzwile. Sidawona impilo kaNkulunkulu. Ngisho ukuthi umuntu oyinikele kuNkulunkulu intando yakhe, ophilela ukujabulisa uNkulunkulu akarizini. Uthi ngumeleni nina ukuthi kuhle yini ukuthi umuntu alalele umuntu noma alalele ubani? uNkulunkulu. Kodwa thina ngesayeka ukukhuluma ngesikuzwile nesinjani nesikubonile. Baphendula ngokufana nabafana abathatha abaThemketheza. Thina nje we are not careful to answer in this matter. Ngeke sonke singabaza asiguqe thina. Because ukuphila kwabo kwase kuJesu. Esizama ukuveza abantwana kaNkulunkulu ukuthi abantu noma isimilo uNkulunkulu afuna ukusibuyisela kumuntu. Isimilo esinikele intando yaso kubani? uNkulunkulu. Sangaphila ukuthi sijabulise sona ngaso sonke isikhathi. Sibuza ubani? uNkulunkulu ngidle kanjani? Lo mzimba wakho ngufakeni. Lo mzimba wakho Nkosi ngugqokile. Say, is the one? Ngisho ukuthi yonke into angani mawusuthi intando yami ayingenziwa akwenziwa intando yakho kusho ukuthi ukuze wazi intando kaNkulunkulu fanele unjani uNkulunkulu umbuze akutshele yona ukuze siyibone ukuthi mhlawumbe intando kaNkulunkulu asiyenzi asibuke ukuthi siyabuza yini. Uma singabuza lokho esikwenzayo sikuthatha. Do you see how easy we evaluate? Njengoba ngigqoka kanje ngigqokelana kanje
intando kabani ukugqoka kanje sidawona. Into engiyithandayo mina ifashion yami, ifashion yezwe, noma ifashion kabani, noma ifashion kaNkulunkulu. Are we together, friends? Amen. Asifundi verse lodwa bese singena kwintshubelo namhlanje. Abahluleli u13 verse 8 ukuze ubone ukuthi iBhayibheli ligcwele ngama-examples abantu abebefuna intando kaNkulunkulu ngaphezulu kweyintando yabo. uManowa bezozala indodana uSamson, kufika ingelosi ikhuluma nonkosikazi kaManowa imtshela ukuthi umntwana ozozalwa bamkhulise kanjani. Unkosikazi mayifika kaManowa efika ekhaya athi ngihlangane nengilosi yangitshela u1 no2 no3. Sidawona into kaNkulunkulu. uManowa iyamkhathaza lento, usenza umkhuleko kubahluleli uJudges chapter 13 mawufunda verse 8. Usethi uManowa wayesemncenga uNkulunkulu, noma uManowa wayesemncenga uJehova wathi, "Oh Nkosi, umuntu kaNkulunkulu owamthumayo ake abuye kithi asifundise ukuthi siyakwenza njani kumntwana oza kuzalwa." Sidawona into kaNkulunkulu. Ifikile ingelosi yakhuluma nobani? Nomama. Kodwa uManowa uthini? Nami ngifuna unjani? Nami ngifuna ukuyizwela. Nami ngifuna ukuyizwela. Usethi, "Nkosi, lo muntu wakho kade umthumile, ngiyacela uphinde umbuyise ukuze azosifundisa ukuthi umntwana simkhulise kanjani." Are we together, friends? Amen. Even nokukhulisa abantwana sibuza kuNkulunkulu ukuthi sibakhulise kanjani. uManowa wenza into eyisimanga. Lithi iBhayibheli uyamncenga uNkulunkulu ukuthi abuyise leya ndoda. Sidawona. Umbuzo uthi, uma kade uNkulunkulu kwakuyena owayekhuluma intando yakhe kunkosikazi kaManowa, wayengayikhulumi kuManowa. Waye uManowa kuze kufanele amncenge uNkulunkulu? Uncengo lami uNkulunkulu encengelo into ayilindele ukuthi abantwana bakhe bayenze. Wayengabatsheli. Are we together? It was very interesting mawufuna igama elithi uNkulunkulu uyancengwa. Kuyafana nokuthi lithi iBhayibheli mfuneni. Bese uthi hawu, simfuna kanjani uNkulunkulu kuyena ofuna senze intando yakho? Waye nangasenze intando yakho. Yingoba ithini esambile sona. Noma ngayikhuluma intando yakho uNkulunkulu vele silethina. Uma sesifuna ukuphuma ithina sithi, "Inkosi, ngiyacela ungikhiphe kule nto sengifake kuyona." Sidawona. Simncenge uNkulunkulu. Nkosi, isono sesenze ngangabona kahle, ngangakwazi ukujaja kahle. Nkosi, khanyisa ingqondo yami ikwazi ukukhetha. Because sisuke si-acknowledge ukuthi siyamdinga uNkulunkulu. Masingena kwinkulumo yanamuhla ke, ukuguqulwa kwesimilo kuyabiza ukuthi sisebenzisane noNkulunkulu. Ukuguqulwa kwani kwesimilo kuyasibizela ukuthi sisebenzisane noNkulunkulu. Lokhu kubizwa ngokuthi cooperating with God. Izolo sifundile ukuthi isimilo esinengqondo kaJesu silangazelela ukwenza intando kaJesu, silangazelela ukujabulisa uJesu, siyahlukana nezwe. Kodwa singakufundanga ukuthi sifinyelela kanjani kuleso similo. Sidawona. Ukufinyelela ukuthi kuleso similo kuyasibizela ukuthi sisebenzisane noNkulunkulu. Noma kuNkulunkulu odala kithi inhliziyo ezintsha, kodwa ukuze uNkulunkulu umsebenzi wakhe awuqalile akwazi ukuwufeza, kumele simvumele sisebenzisane
naye. Sidawona umntwana kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi ukuze amandla ensindiso noNkulunkulu akwazi ukuguqula isimilo sami nawe, kumele sibe nendlela esimvumela ngayo thina uNkulunkulu ukuthi asebenze empilweni zethu. Lokhu kusebenzisana kuyasibizela ekutheni thina sidele. Lokhu kusebenzisana kuyasibizela ekutheni thina sinikele. Lawo magama amabili esiwasebenzisa uma senza iphuzu lethu lokuqala. Ukusebenzisana kwethu noNkulunkulu bantwana kaNkulunkulu akunakho ukwenza nokuthi wena wenze into. Sidawona? Yeah. Ukusebenzisana noNkulunkulu mdala akuthi shumayela. Ukusebenzisana noNkulunkulu akusho ukuthi wena hamba upha abantu izinto. Sidawona? Ukusebenzisana noNkulunkulu kukubizela ekutheni wena uyidele. Yabo mina kaNkulunkulu masikhuluma ngokusebenza usukuthi wena xovusa imende mina ngizobeka iblocks. Are we together? Bese kuthiwa siyasebenzisana, nawe kukhona okwenzayo nami kukhona engikwenzayo. Are we together? But imistry yokuthi uNkulunkulu adala isimilo sakhe esisha kuwe, uthi uNkulunkulu woza mxosebenzisane, but ekusebenzisane kwethu wena idele. Ngamanye amazwi, my work in saving me is me denying myself. Amen. Ngamanye amazwi, umsebenzi uNkulunkulu angibizela kuwona ukuze ekhande isimilo sakhe kimi, uthi wena mxo ngikubizela ekutheni uzoyidela. Angifuni ungenzele lutho, ithi ungenzele yona nje zidele. Zinikele. Fana. Are we together? Uzothi mawusuwenze njalo ke. Bese lokhu ukwenza ngize ngibuye. Ulokwenze njalo. Ingcenye yakho wena ekutheni mina ngikusize ukukhanda isimilo sami kuwe. Umsebenzi wakho kule ndlela ukuze yenzeke lento engifuna ukuyenza kuwena, wena fana. Intando yakho ayiphele. Ungaphileli ukuyija ukuze nje lento yenzeke sinkala. Deny yourself. Ukufa kusho ukuthi amacebo akho awasekho. Amaphupho akho nyamaza umshumayeli mayekhuluma ngomuntu ofile uthini? Uthi imicabango yakhe njani? Ishabalele. Akusekho ukuphupha, amaplans awasekho. Umuntu ofile konke senjani? Uthi uJesu mawufuna ngikwazi ukukhanda isimilo esisha kuwe fana. Ungabi namacebo. Ukuze mangithi phuma edolobheni emakhaya ukwazi ukuphuma. Into ezokwenza uhluleke ngoba unamacebo akho. Awufile. You have ambitions. You have dreams. Usayibona une PhD. Manje uNkulunkulu mayekhuluma lento yakhe ayizwakali ngoba kunalabo plans onawo. Ongathi kube ubunamandla even nokuya kwaJesu bungakuhlehlisi. Ukuze kwenzeke lento le yakho. Imbono yethu iyaphela. Izinto zakho awunazo. Umuntu oyidelile, umuntu oyinikelile akanalutho. Ukuze uJesu approve ukuthi uJob wayenikelile wathatha yonke into yakhe. uJob waqhubeka wamkhonza uNkulunkulu ngoba uJob wayenjani? Wayeyidelile. Umuntu osarende yonke into yakhe uNkulunkulu noma ungamthathela ini ngeke umbone ekhala eyihenga. Uthawu umuntu abeke ibhaka lana manje akanami namoto mina.
Manje umuzi wami Nkosi usishizwe ngisenzohlala anginamuzi mina. Umuzi wakho lo Nkosi. Imoto yakho le. Sidawona? Imali yakho le. Ngisho ukuthi kulula ukukhuluma lokho ngosuku lestewardship. Hayi sizince. Hayi siphathele uNkulunkulu into zakho lalela every day. You must be clear mawuthi uNkulunkulu uzosikhanda isimilo sakhe ekupheni kwakho. Ukuthi uNkulunkulu mayithi thatha lento uyinikeze usifanibani. Thatha lento uyidayise. Thatha ngobe kabani. Wena uyinikele kubani? Kuyena. Asingeleke kuyivesi sokhanda kulona lento enekwenza lokuyidela. uMateyu 6:16 verse 24. Ukuze uNkulunkulu edale isimilo esisha kithi esiyingqondo yakhe nendlela esizizwa ngayo ezolidela kwinto esiyenzayo. uNkulunkulu ulindele lokhu kithi. Ngithula umsindo la. Ngangumsindo. uMateyu 16 verse 24 uthi khona uJesu wathi kubafundi bakhe, uma umuntu ethanda ukuza emva kwami makazidele athathe isiphambano sakhe anjani angilandele. Uma kukhona ofisa ukuza kuphi khona emva kwami makanjani. Uma uJesu ethi uma kukhona yini ayenzayo uJesu uyahlukanisa ukuze umuntu kanjani ozolandela uJesu akhethe. Uma kukhona kodwa uma engekho ofunayo it's fine aqhubeke enze ngendlela athanda ngayo. Kodwa uma kukhona onjani ofuna ukungilandela nayo ifomula yonjani yokungilandela. Ungalenzi iphutha lokulandela uJesu kodwa ifomula yakho unjani ungayilandeli uzophoxeka ngosuku onjani olukhulu. Lalela abantu abakhulu, ungamane ungamlandeli and not waste your time. You will see why I'm saying what I'm saying. Ivangeli indlela eshunyelwe ngayo kithi asitshelwanga kuqala ukucalculate cost. Indlela ivangeli lifike ngayo thina lifike laba into emnandi. Sasa siyangena kulo sabona ukuthi kade ivangeli kunokushushiswa okungaka kulo. Sasa siyaphoxeka. Ngoba singatshelwanga ukuthi lalela la kunzima la. Qala ukuke ukude ubali ukuthi ngizokhona yini njalo zona bese uyangena. Ngoba usucalculateile icost. Ingakho uJesu ethi uma kukhona kini onjani othanda ukungilandela makanjani makasidele. Ngamanye amazwi into efanele icace uma umuntu ezoyinikela kuJesu azabhabhadiswe ukuthi kaJesu uyayinikela, kaJesu uyayidela, umina awukho la kwaJesu. Zona bese uthabatha ini, uthabatha isiphambano sakho bese unjani bese uyamlandela. uLuke 29 uverse 23 usho into efanayo. Uma umuntu ethanda ukuza emva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. uLuke ueda iaspect yokuthi imihla nani ngamanye amazwi njalo uma uvuka yini oyenzayo wena uyasidela. Kosi mangabe intando yami kodwa makube intando makube intando yakho imihla ngemihla. Ngaphandle kokuzinikela, ngaphandle kokuzidela, amandla evangeli okuguqula isimilo sethu ngeke bantwana bakaNkulunkulu abonakala.
ngisho ukuthi singathandaza sithandazile kodwa ukuze amandla evangeli ekwazi ukubonakala kumuntu kumele umuntu kanjani azidele into eyenzakalile ekukholweni kubonakala sengathi amandla evangeli awasebenzi kanti abantu abangena evangelini abangayidilile ngoba ukusebenzisana noNkulunkulu kusibizela ekutheni thina sithi Nkosi ngiyaziletha ngiqanqathe wenze intando yakho kimina. uPaul mayekhuluma ngale ndaba la into ayishoyo kumaGalatiya akuseyimi ophilayo kepha uKristu ophila kimi kodwa ukuphila kwami engikuphilayo kalokhu enyameni ngikuphila ngokukholwa okungukukholwa indodana kaNkulunkulu eyangithanda yazinikela yona ngenxa yami. Zone ngamanye amazwi uJesu kuze ngisindiswe mina uJesu wenzani wayinikela eyinikela eqhutshwa yini eqhutshwa uthando. Usethi uNkulunkulu ke ukuze ngikwazi ukudala isimilo saKristu kuwe enzani wena zinikele. Angazi mina ngizwa yini ngisho ukuthi ukuze uJesu enze intando kaNkulunkulu uze sisindiswe thina wabizela uJesu ukuthi kanjani ayinike. Ngamanye amazwi umuntu uNkulunkulu akwazi ukumsebenzisa umuntu onjani umuntu oyinikele. Ngeke uNkulunkulu asekumxoxa inkosi wala kunabantu engifuna ukuyobavangela eAfghanistan awukhohlwa amabhomu aphuma khona. Kunabantu engifuna uyobavangela kukhona eAfghanistan sidawona. Ubani umuntu ozoya eAfghanistan kunamabhomu umuntu oyinikele. Mina ngifuna ukukutshengisa ukuthi uNkulunkulu njengoba kuyisikhathi sokugcina abantu abanjani azosebenza ngabo. Kungaqali njalo uNkulunkulu akamsebenzisa umuntu onjani ongayinikele kuye. Why uNkulunkulu angamsebenzisa umuntu ongayinikele kuye? It is because umuntu ongayinikele kuNkulunkulu akawathatha ama-commands aNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu masizinikele usuku nani nosuku. Ivangeli lokuyidela nzima. Into eyenza ivangeli lokuyidela libe nzima. It is because indlela ivangeli lifike ngayo kithi lifike ngoba lizolungisa izinto zethu. Ingizwe kahle. Indlela nje ivangeli enjani elifike ngayo kithi lifike ngoba lizonjani lizolungisa izinto zethu hlushwa zingani ngakho khona. Size nje sibize ngama prayer warrior ngoba hayi ngoba sithandazela abantu inkinga zethu lezi zenzayo. Into nje enza ngiyentabeni njalo thina uma uhlezela entabeni cha inkinga zakho zoyithandazela la. Hayi ayinakwenza nokuthanda uJesu leyo nto. Ngoba makulalelo uwe nje uxolela. Wasabona iphela wona kodwa nje exakekile. Wena ingane noma isekhaya noma isemsebenzini noma ikuphi. Into edonsela abantu ekukholweni bafuna ukuqaqeka izinto zabo. Nkosi yami. Ngamanye amazwi ukukholwa
sikwakhele ekutheni kulunga izinto zethu. Hayi ukuthi kulunge thina. Namba nam? Amen. Ngamana yayela. Abantu bamadlozi, abantu abafunda amadlozi. Batshela ukuthi izinto zakhe ayilungi nje ngoba khona kufanele ukulungisa kukhona emuva. Khalungisa la into zakho zonjani. Zizoqola lalela ke. Sithatha the same mentality yangala. Okay. Size ekukholweni ukuze ukukholwa kusilungisele ini. Lalela. Abantu bakholwa benengqondo kodwa amadlozi. Ngoba umuntu akamhlabela ugogo nomkhulu wakhe ngoba nje emhlabela nje. Umhlabela ngoba kuqatake ini into zakhe. Mase iqatakile bese yobonga ngendlela abonga ngayo sewona. Same thing ekukholweni nathi. Asikholwa ngoba sithanda uJesu. Asikholwa ngoba sithanda uNkulunkulu. Asikholwa ngoba sibona amandla kaNkulunkulu nothando lwakhe ekusinikeni indodana yakhe. Leyo nto angangenza ngithi Nkosi noma unganginikanga lutho kulomhlaba banginika uJesu njenganele. Amen. Nesikusho lokho ngoba siyayifuna lezi zinto. Into esenza sibe la yilezi zinto. Into eyenza ke ivangeli lokuyidela libe nzima lokho. Ngoba ivangeli lokuyidela lithi lezi zinto oyizele ekukholweni zidele lezo zinto ayifunakali la. Uzithi manje uma mina ngizele lezi zinto usithi akuyide lezi ngidedele futhi kanjani? Niyangizwa yini? Into eyenza kube nzima ukushiza zomhlaba ingoba izona esizele ekukholweni. But bantu baNkulunkulu uJesu akafuni ukulungisa izimo zethu. Ufuna ukulungisa thina. Ingakho Inkosi angibakhulekele ubakhiphe kuphi? Ungabakhiphe ezweni. Basinise bagcine kodwa kuphi khona. Angithi bantu baNkulunkulu uJesu akafuni ukulungisa izimo zethu. Angisho njalo. Sawoneni. Kodwa ngithi ivangeli inhloso yalo kakhulu ukulungisa thina. Sidawone ngoba umuntu oselungiswa uJesu angaphila kunoma siphi isimo. Into ayigarantile uJesu. Uthena uJesu mase ngifaka ingqondo yami kuwe. Noma abantu bangakuhlupha kanjani ukuxolela uyakwazi. Hayi ngiyaxolela. Hayi ngiyadlulisa. Hayi ngikubekezelele. Hayi ngizolinda usalethi ngizolinda. Hayi uhlulekile sipheze sakho. Zawona into enkulu. Ngisho ukuthi umuntu uJesu amlungisile isimilo asiki isimo angakwazi ukuhlala ngaphansi kwaso. Why uJesu elungisa izimilo zethu? Ingoba uJesu kunezimo azongayilungisa empilweni zethu. Kodwa mayilungise wena ungaphila ngaphansi kwaso. Ingakho besizulu liprioritize the character more than the situation. Yeah. Ingakho bese sibizele ekuthena siyidele sife. Asimuze uJesu ekhuluma kuMateyu 16 manga kwamvalo ufunda verse 25. Ngokuba yilowo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Kepha olahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa yami uyakufumana. Sibona? Ngamanye amazwi, when you decide ukushiya indlela zezwe bese lezo indlela zezwe zikulahlekelisa mhlambe ngemali, asithi mhlambe kade wenza ifashion bese uthi mina ngeke ngisayithunga ingubo enje.
mina ngeke ngisayenza lento sawona bese leso sinqumo sikulahlekelisa ngamakhasimende uthi uJesu umuntu olahlekelwa izinto ngenxa yegama lakhe uyakufumana kodwa la ukhuluma ngokuphila uthi umuntu ozama ukugcina ukuphila kwakhe unjani uyakulahlekelwa yikho kodwa olahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa kaJesu unjani uyakufumana lalela le principle le isebenza kuyo yonke into noma yini ekulahlekela ngenxa kaJesu uJesu uzoyibuyisela Amen. ngamanye amazwi uJesu mayethi yekela iminiskirt don't mind you will lose some friends but you will gain some mayethi uJesu ungasebenzi ngesabatha ulahlekelwe umsebenzi he will look after uzokunakekela mawenze into uyenza ngenxa kaJesu lalela I can guarantee you Yeah. irresponsibility is on him sidawula mntaka kubuthi akusho uzobalula kodwa uzokunakekela ukukunakekela kwaJesu akusho uzokunakekela ngendlela wena ocabanga ngayo akusho ukuthi mawuye kumsebenzi ka 30,000 that means uJesu uzokunakekela uzoletha umuntu 30,000 ngenye indlela kodwa uzonjalo uJesu uzokunakekela mawufunda incwadi yesambulo chapter 12 ufunda verse 11 wakhona uthi nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni ukhulunywa ngabantu abazobe bephila ngesikhathi sokugcina ukuthi bazonqoba isitha uDraco bemnqoba ngezwi laNkulunkulu nangegazi likaNkulunkulu nangobufakazi babo abanabo ngamandla kaNkulunkulu bese lithi iBhayibheli abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni abantu who will not make it in these last days abantu who are in love with themselves abantu abayithandayo abantu who will not make it kulezi zikhathi zokugcina abantu abazazisayo abantu abangeke bekwazi ukuphumelela kulezi zikhathi zokugcina ekugcineni who will not make it to heaven abantu abangayidelanga incwadi kaTimothy oqala mawufunda isahluko sesine ufunda uverse 1 wakhona uwehla nawo uthi kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni benake omoya abadukisayo nezimfundiso zamadimoni ngokuzenzisa kwabaqamba amanga abashiswe uphawu akulona lendifunayo I think with 2 chapter 3 yes 2 Timothy chapter 3 uTimothy wesibili sahluko sesithathu sifunda verse 1 to 5 uthi kepha yazi lokhu
ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela isikhathi ezinzima ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo nabathanda imali nabazigabisayo nabazidlayo nabahlambalazayo nabangalaleli abazali nabangabongiyo nabazihlazisayo nabangenaluthando nabahlebi nabangazithibi nabangena ubunene nabangathandi okuhle nabakhapheli nabanamawala nabakhukhumeleyo nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu. Mawufunda zonke lezi zinto ezibalwe ngabantu besikhathi sokugcina, okuqala nje kuthiwa abazithandayo nabathanda imali nabakhukhumele nabazidlayo. Uyabona konke lento le? Abantu abanjani labo? Abangazidelile, abantu abangazinikelile, abantu abangafile, abantu abathi mabenza into beyenzela igama labo, abantu abathi mabenza into beyenzela ukubukwa, abenzeli uJesu, bazenzela bona. Kodwa uthi uJesu mawufunda incwadi kaLuke 14 verse 33, kanjalo ke yilowo nalowo kini ongavalelisi nakho konke anakho angebe umfundi wami. Kanjalo ke yilowo nalowo kini ongavalelisi nakho konke anakho angebe umfundi wami. Sidabona ukuthi kaNkulunkulu into eyenza le young rich ruler kube nzima ukulandela uJesu, ingoba uthi uJesu thatha yonke into nayo, thatha yonke imali onayo, la yonke into nayo idayise, bese uyokwenza njani? Uphe abampofu. Sidawona thuke sekuzwile lokho waphatheka kabi, wajika. Ewuqala umbuzo wakhe wayethe ngingenze njani ukuze ngibone umbuso wami kaNkulunkulu? Uthi uJesu njani? Gcina imithetho. Ithini indodana? Ithi ngigcine yonke imithetho sukela ekukhuleni kwami. Sathi uJesu wenze kahle. Into manje yesibili esafanele iyenzekeke, hlukana nezinto ezithandeleka kuwe nezithandeka enhlizweni yakho. Isithi le ndodana, hayi phela Jesu bengifisa ukukulandela, kodwa uma ukulandela kuzongibizela ukuthi ngiyeke ikhokhi, thatha izulu lakho. Uma ukulandela Jesu uzongibizela ukuthi ngihlukane neboyfriend yami, thatha izulu lakho. Uma Jesu ukuye ezulwini kanti kuzobizela ukuthi ngiyeke ukubuka iTV, thatha izulu lakho. Uma Jesu ukuye ezulwini kuthi mina angiyeke yonke into engiphila ngayo nengijabulisayo, Jesu, I think the cost is too much. Njalo uma kukhona into uJesu athi asihlukane nayo,
singahlukani thina nayo. Sisuke sithi kuJesu, thatha izwi lakho Jesu, ngihlale into yami. Young rich ruler namanje siyazi ukuthi yaphela. Kodwa sikutholayo ngayo ukuthi yayingayimisele ukuhlukana nezinye izinto ekuphileni kwayo noma yayifisa ukulandela uJesu. Sidawona? Amen. Ingakho ngithi uma ufisa ukuthi isimilo sakho siguqulwe, uma ufisa ukulandela uJesu, lalela awuphoqwa umuntu. Akekho ophoqiwe. Bazalwane, akekho ophoqiwe. It's an invitation from God. Uthi uma ufisa ukuthi isimilo sakho siguqulwe, lalela mina izinto engizothi kuwena hlukana nazo. Uma lezo kuzoba uFacebook, ngoba ukumoshela isikhathi sokuthi ngabe ufunda iBhayibheli ubhizi uphendulana nama-message angayindawo. Mayithi uJesu ngumoya wakho ongcwele, lokho obukufisa ukuthi ngikwenze empilweni yakho kuzovinjwa yilento. Le hlukana nayo. Ngeke ngime mina lapha phambili ngithi yeka ini. Wena ofisa isimilo sakho sinjani? Siguqulwe. Sidawona? Hamba kuJesu. Uthi Jesu ngizwile namuhla ukuthi wena ukwazi ukusebenzisana nomuntu oyinikele kuwena. Ukwazi ukusebenzisana nomuntu oyinikele kuwena. Bese lokho kumbizela ukuthi yena adele ezinye izinto ukuze isimilo sakho na Jesu ukwazi ukusikhanda kuye. Yini wena Jesu ofuna mina ngiyeke ukuze leso similo na Jesu ukwazi ukusikhanda. Bese uyahlala ulalele. Majabu. Makhuluma into eningi mawuthandaza. Lento ngitshela yona. Wena Jesu uthenga umhla ukuze ukhande kimi isimilo sakho. Kudingeka mina ngisebenzisane nawe. Ukusebenzisana nawe kulindele kimi engikuzwile ukuthi ungafanga ngiyidele. Nginikele kuwena. Bese ngilungisa inhliziyo yami ukuhlukana nezinto ezithile ukuze ngibe umfundi wakho. Iziphi lezo zinto? Bese uyathula. Lokutshela. Angangitshela konke kufuhle lo uzosukuthuki. Kodwa uzokutshela. Yeka lokho. Uthi usahamba etekisini athi nalokho futhi kuyenza. Uthi ubhizi emsebenzini athi nalokho futhi kuyenza. Umoya ngeke uthembekile. Uzoloku ukutshela nje. Lalela. Ngeke udlula konke one time. But you to have lokhu umlalelo ozikathaka. Uyathi ubuya la sithi buya lo. Inkosi yami. Hawu. Lo mama. Kake konke ingaka manje kwenzakaleni. Nawe mzali uzothuka ingane mama ngisayigqoki le nto. Hayi mama. Kade wawumtshela ukuthi osibani ba wrong. Hayi sebebonwe yimini sengitshela uNojesu. Because sometimes we are frustrated. Umuntu ophilayo uhlonipha uNkulunkulu kuphela. Uma umzali efuna ukukhulisa ingane ngendlela, fundisa ingane ukusaba uNkulunkulu. Ngoba ngeke kusabe. Hayi ngeke kusabe. Mawusuyifundisa ukusaba uNkulunkulu, izobuza uNkulunkulu iyakujabulisa yona lento. Bazalwane, amen. Umoya ingcwele ozokhuluma nathi. Akhuluma kanje. Hamba uxolisa kusibanibani. Le ndlela wakhuluma ngaya yona. Inkosi yami. Ungakhulumisani kwakho nosibanibani akukho right.
lingashayisa abantu alingalungiseki. Isizalo into kakhulu. Irresponsibility yokukhanda isimilo kaNkulunkulu. Irresponsibility yethu kuyinikela uNkulunkulu. Bese uNkulunkulu ekhulumisana nokuphila kwethu. Inkinga enkulu eyenzakalile ebandleni ukuthi kulindeleke umxo ukuthi antshele ukuthi uNkulunkulu ufunani. Lalela uzokutshela yena uNkulunkulu wena. Mina into engakuxoxela ukuthi ukuze uNkulunkulu ekwazi ukukhuluma nawe wena fanele wenzini. Ngoba mina ngiyena uNkulunkulu. Futhi angikwazi ukuxakeka kwakho. Futhi angazi uhlulekaphi. Kodwa uNkulunkulu njani? Ukuze sicebisane kule ndlela yokushika isimilo. Into engayenza mina ngathi ukuze sikwazi ukusebenzana noNkulunkulu, the best thing you can do zinikele. Bese uyamtshela uNkulunkulu because ngizwile ukuthi uthewe nabantu abayinikele kuwena uyakwazi ukukhuluma nabo. Ingakho uncwadi kaAmos uyabuza ukuthi can the two walk together having agreed? Bangahamba nababili ndawonye benjani? Bengavumelenanga. Ayikho uNkulunkulu azokutshela yona. Bazalwane, ngeke uNkulunkulu ecorrecta kanti awuyinikelanga kubani. uNkulunkulu ucorrecta abantu abayinikele kuyena. Yingakho before umuntu umcorrect kufanele uqale uyi-establish eqala ukuthi ngabe lo uyinikele yibani. uNkulunkulu. It's easy ukuthi uNkulunkulu athume mina kuwe uma wena uyinikele uNkulunkulu. Ngizokukhuza noma ngizokuthuma ngento kaNkulunkulu. Sidawona? Amen. Sengiqale elinye page manje ngiyazi. Uma ngihamba endleleni kaNkulunkulu, ngithi mina uNkulunkulu ngifisa ukwenza intando yakho. Ngifisa ukwenza into ejabulisa wena. Nkosi ngiyafuna ukuyinikela ngokuphelele. Yini mina Nkosi ekusafanele iqathake kimi ukuze isimilo sakho sibonakaliswe kimi. Sidawona? Amen. I will never be offended if ngileyo ndlela. Uma kuqhamuka umuntu ethi, "Hey, awuvilani? Uyaphila kodwa ukuthi ngiyaphila." Vilane. Ungangizwa kabi. Unendlela ukukhulume ngayo. Ongayona kaNkulunkulu. Ngicela uNkulunkulu akulekelele. Ngempela, benganaki yazi? Ngiyabonga mzala ukuthi uyivenzelele. Nkosi, nangu umzalwane uthi. Kunjalo yini? Benganaka Nkosi, ngelekelela. Awuthukela friends? Amen. Ngamanye amazwi, malithi iBhayibheli incwadi eqondisayo, efundisayo, elulekayo, nelungisayo. Sidawona? Amen. Maqhamuka umuntu esebenzisa leyo ncwadi ungilungisa, why am I offended? Yeah. Ngoba vele mina ngisendleleni yokulungisiswa vele. Sidawona? Makukhona ongilekelelayo ngepho ukuthi ngilungisiswe, bangabe ngiyabonga. Ngiyabonga yazi bengayinaka lento. Kodwa noma ngikhuluma khona abangaphatheki kahle. Bani yoxolisa. Ngisho ukuthi makukhona abantu abangilekelelayo ekutheni isimilo sami silungiswe. I must praise God. Inkosi. Fanele ngiphatheke kabi uma abantu bengezi kumina bengihlebe emakhoneni. I must be accept. Asimceleni uNkulunkulu alungise inhliziyo zethu. Ukuba sibe abantu abazovumela uNkulunkulu ukuthi senze intando yakhe. Okunye fanele sikwenze ukuthi senze i-life audit kuyo yonke into esiyenzayo empilweni zethu. Nkosi intando yakho le?
Nkosi intando yakho le. Nkosi intando yakho le. Nkosi intando yakho. Sidawona? Amen. Ngale nje ekudleni uze ngidle iqoqa ngayo into oyibukayo, into oyilalelayo, into olalelayo. Intando yakho le Nkosi. Ungabe by default impilo yethu. Sidawona? Nkosi lo mculo engula ngiyawuthanda mina lo mculo. Ungeyakho lentando kodwa wona yini? Akuyona. Udilitha wonke namhlanje. Ngayitshela kanjani? Ngeke utshelwe yimi. Buza uNkulunkulu. Because kuyoba khona lapho songabi khona thina. Sidawona? Fanele sifundisane ngezikhathi zokugcina ukubuza uNkulunkulu. Khuluma noNkulunkulu wakho. Angazulu. Sidawona bethu kaNkulunkulu. Ungathi sayobuza, singa-adviseana nje sikhanselana, but ask God. Uright lo. Uright lo. Uyintando yakho Nkosi lo. Nkosi kuphi efana ngikusiye, kuphi efana ekusala. Ukuze Nkosi wena amandla akho akwazi ukubonakala kuphi empilweni yakho. So thobisa amakhanda uma sivala ngomthandazo. Baba wethu osekhaya ezulwini, siyabonga namuhla Nkosi entambama. Izwi lakho Nkosi lokuphila, izwi lakho Nkosi elinamandla. Nkosi sondela phambi kobuso bakho ngegama la Kristu Jesu. Yumuntu Nkosi okwenzekalayo Nkosi uma ufunda izwi lakho Nkosi bese yalihlanekezela. Ngiyacela Nkosi ube kukhona lapho esingakhulumanga khona kahle. Ungithethelele emsindo osulungileyo. Bese lokho Nkosi obufisa kuzwakale namuhla. Okunokwenza Nkosi nokuyidela. Okunokwenza Nkosi nokuyinikela. Okunokwenza Nkosi nokushiya konke. Bese silandela wena Nkosi ukulobe inhlizweni zethu. Usenze Nkosi ngamunye ukuba Nkosi siyihlole. Usho njalo uMphostoli Pawulo uthi masizihlole njalo ukuba samile ngekukholweni. Ngoba kulindelekile Nkosi ukuthi umuntu ahlolwe omunye. Kodwa Nkosi wena ubulindele ukuthi omunye nomunye ayihlole yena. Uba ngabe Nkosi ukuhamba kwakhe usasentandweni yakho yina. Nkosi siwela komncane Nkosi. Siyacela Nkosi ukufake ukulangazelela ukwenza intando yakho. Singamele Nkosi ukubhoreka kulomhlaba. Kodwa Nkosi yakhe intando siyenza. Ukhiphe Nkosi ukuthanda umculo walomhlaba. Ukhiphe Nkosi ukuthanda izitori namamuvi walomhlaba. Ukhiphe Nkosi ukuthanda ifashion nezimpahla zalomhlaba. Ukhiphe Nkosi ukuthanda izinto Nkosi ezithatha inhliziyo zalomhlaba. Bese Nkosi utshala kithi inhliziyo Nkosi njalo ezolangazelela yomele Nkosi ukulunga kwakho. Senzele Nkosi umusa nangaphezulu ukucela kwethu. Sizokwenza Nkosi imkhuleko ngabanye ukuthi kungabi nento ozothi Nkosi mawuyiveze empilweni zethu ukuba kumele Nkosi sihlukane nayo. Bese Nkosi kuba nzima. Abanye bethu kubukhulu ukuphila impilo yobuKristu ngenxa yemisebenzi Nkosi esiyenzayo. Kwesinye isikhathi Nkosi noma singafisa ukuqamba amanga, isiphoqo Nkosi ukuthi sibhale ama-reports angawona. Siyakucela Msindisi olungileyo ukuthi usiphe isibindi sifinyele lapho khona esisothi noma izinto zibonakala sengathi ziyinzuzo kulomhlaba, kodwa sikwazi Nkosi ukuthi isiphetho sakho kuyoba ukulahlwa Nkosi nokubhubha ingunaphakade. Siphe isibindi ke Msindisi olungileyo sokuthi senze inqumo
sokuthi inkosi sifinyelele esigabeni lakho bese uhlukana nazo lezo zinto bese ukuphila ukuthi sikubeke esandleni sakho senzele umusa ke inkosi nangaphuza ukucela kwethu ngoba sicela ngegama la Kristu Jesu ukuze kube phakathi amen. Amen.